Ngikhulekela wonke umuntu osekhaya, umuntu odinga umsebenzi, umuntu oselahla ithemba, umuntu osethi mina sekuphelile ngami. Ngayindlula le video ngalenza iphutha lokuyindlula, sengikhona inyanga yeshumi lena. Ngiyakusiza lapho khona. Noma ngathiwa bathatha igama lakho balifaka esidulwini, bathatha igama lakho balibeka entabeni, balibize emakhandleleni amnyama, bathatha insila zeimoto zena umlobo, bathatha insila zengubo zakho beyisebenza. Wathatha umuntu wamfaka emsebenzini, wafika wavuka waba umlilo, wafuna ukukhipha wena emsebenzini. Ngithi njengamanje leli gama lakho ngiyalibiza, ngithi phakama lapho khona. Ngithi wena ufuna ukuyokwakha ikhaya ngoba siya ku December, wena unama plan ukuthi njengamanje ngiyoqala indlu ngoba ngisuka ku December ngiyoqala izinto. Kade ngabudget imali yami ngiyibekela ukuthi ngo December ka 2025 ngifuna ukufekshiya ngibe ngiqala ukwakha, ngithenga imaterial, ngenze yonke into kuyibonus yami. Ngithi uNkulunkulu ekwenzela umusa, ungawulahla umqondo kulo yonto soyibekelile. Abazoshada, abazolotsholwa, abazombesa, abazokwenza imicimbi yokhokho babo, abazokhuphula abantu, ngithi phepha lapho khona. uNkulunkulu ekubusise, uNkulunkulu ekuvulele konke. Abahlala phansi ngegama lakho behlebe, akahambe yovusa umlilo phakathi kwabo, abayokuhlala eduze kwelangabo. Ngithi uNkulunkulu makakubusise lapho khona. uNkulunkulu makakhumbule wena othanda inyanga yeshumi, othi #ziyenzeka. Ngithi xola sitha sami, njengoba namanje ngizolibeka udaba, ngithi xola sitha sami. Nangabe kusabusa uNkulunkulu namathonga phezulu komnyama yami, angeke yenzeke intando yakho phezulu kokucubula umzimba wami. Ngithi uNkulunkulu enibusise, singakhohlwa ke ngomhla ka 16 sise Alex lapha esikhona. Ngizonitshela ivini untambama yonke into ngizokwenza live. Abantu base Alex bonke abasondelene neAlex, ngiyeza eAlex nengikhiphe address yakhona, ngithi nansi cela abantu bephume ngomningi. Nomuntu othi ufuna ukukhulekela uDecember, nomuntu othi ufuna ukuzothola uGcobo, nomuntu othi uthola isibusiso. Ngicabanga ukuthi i16 zizobe zingelisonto. uNkulunkulu makakubusise, uNkulunkulu makakhanyisele usuku lakho malandela beluhle, lungafani nezinye insuku. Lela libusiseke kakhulu, akwenzakala imanga. Wena wahamba wa-apply wafaka iCV eyitolo ngoba kuzo December uthi ufuna ukuyobamba ama-piece job ukuthi ukwazi ukwenza imali ngoDecember. Ngithi uNkulunkulu akakubusise, alibizeke igama lakho kuleyo ndawo. uNkulunkulu ekubusise, ngabe ufake koPep, koMakham, koKFC, koNando's, koShoprite, koBoxer, Checkers, kuzo zonke uLwethi, zonke indawo la uapply khona wafaka CV yakho. Ngithi alibizwe igama, nebeke balibiza lo msebenzi wakho, awusoze waphuma. Ngabe wahamba wafaka koDeponents, kuzo zonke izitolo la ufake nje khona. uNkulunkulu ekubusise.